Nqebu, kusho ukuthini buke ufunda umatikuletsheni? Ibanga lokugcina lapho ngiyohlala emqashweni angibhengi DCA lapha kubafana ziwa mo. Awube serious for once. Yazi ngiserious. Usawukhumbula uPaul esawunikwa abazali? Paul nango uDr Phil. Yes, principles of life. Ekonjani uyilezi eyitheni etime zikhokhela iadvance phinde ikwelete futhi yowawithatha ibreak even in real life. Brilliant. Lapho ngizosebenzisa khona umqondo wami okhaliphile ukuphokophelela phambili ngiphumelele. Hard work engizophelezela ngayo inhlakanipho ngoba kusiza ukuhlakanipha kodwa ungasebenzi kanzima. Discipline ukuziqoqa ngifundisa indlela yokuyiphatha. Ngazi ukuthi yini kumele ngigweme ukuze ngingaphazamiseki ukufezeka kwamaphupha. Focus lapho ngizogxila khona kakhulu lokho engikufundiswayo hayi ngisifundisa khona mina. Ngakho ibanga leshumi ngilithatha njengebridge elingidlulisele enyuvesi. Inyuvesi ngithatha njengebridge elingidlulisele emsebenzini. Umsebenzi bese uba yibridge elingidlulisele empumelelweni. Wavele izinto ebengiyithanda zavele zayo zilesike manje. Kanti futhi senyakhumbula nobaba naye wayethe umqondo wami esikoleni angibowenza isiphonje bese kuthi ulwazi engithole ezifundweni ngilwenza amanzi ukuze mhla kufika amaphepha evivinyo akhambe lesiphonje sikhiphele kuwo lonke ulwazi. Tasi ngiyabonga ukungikhumbuza ngokubalekile ngempilo. Paul ne? Yes, principles of life.